Sanibona bafethu, ngiyathemba niyaphila nibingelelwa yimina umfundisi wosuku. Cha bafethu, ake silungisane la. Yabona namhlanje kunabantu wena ongasezwani nabo. Namhlanje kunabantu abakuzondayo. Namhlanje kunabantu asebephenduka izitha but izolo bebekujabulela bethi eh sikufisela konke okuhle sikufisela impumelelo. Yabona uNkulunkulu mfethu uma ngabe e, ekuqhelisela bonke abantu eh namhlanje usuyizitha kwabanye hayi ngoba nakho ekushaya ingoba isuke esezokusondezela isitebhisi sakho sempumelelo lalela asikho isitebhisi esiyisidudla ngisho ngabe kuthiwa khona umuntu omthanda kangakanani ngeke esitebhisini nigibeleni babili ngeke esitebhisini nigibeleni batha ngisho ngabe kuthiwa unesithembu ngeke nize nigibele esitebhisini esisodwa naleso sithembu ngeke isitebhisi usigibele noma wakho ngeke isitebhisi usigibele nobaba wakho uNkulunkulu uma ngabe ekuqhelisela abantu eduze kwakho oyitshela ukuthi wena bayakuphilela ekuqhelisela umndeni eduze kwakho oyitshela ukuthi wena lo mndeni uzokusiza for leyo success wena oyifunayo no usuke ungeke lo mndeni uzokusiza uNkulunkulu ukuqhelisela bona labo bantu ngoba usuke eseready ukuthi wena usungaphumelela usuke eseready ukuthi akakubekela isitebhisi ozothi uma ugibela ugibele kusona wedwa uzokhumbula ukuthi ngithini asikho isitebhisi ongasigibela nomunye umuntu ngaphandle kokuthi usigibele wedwa and then uthathe le success okufanele wena uyithathe ngakho-ke ngeke uze uyithathe kusenalo muntu oyitshela ukuthi wena uyakuphilela ebengakuphileli that's why uNkulunkulu ekuqhelisela yena ukuze ugibele kule stebhisi uthathe le success yakho ozobe uyinikwe wuye ngoba uyena umuntu okwazi ukuhlelela abantu impumelelo ngabanye ngabanye okwasemazulwini kuyalindwa ngeke kuze kuze ngaleso sikhathi wena osuke ufuna ngaso kuza ngalesi sikhathi uNkulunkulu esuke efuna ngaso that's why eqhelisela bonke abantu abangekho right empilweni yakho wena uzubone ngathi ulahliwe nowawulahliwe uNkulunkulu usuke esahlelela ukuthi lesi stebhisi azokubekela sona uthi uma usigibela uthathe i-success yakho uthathe impumelelo yakho engabe wenzani ngabe ufisani ugibele uyithathe uwedwa ngibonge bafethu mina umfundisi osuku sharp.